Sanibona bafethu, welcome to the starting 11 igama lami nguSanele aka Donsa Wenkabi. Bafethu siqeda kubuka igame ye-Al Hilal versus Mamelodi Sundowns in Amahoro Stadium in Kigali in Rwanda. So iSundowns bayithele induku kube u2-1 njengamanje ngihamba noSibude wama jokes usatha sibeke ukuthi igame uyibona kanjani. Sibude uhamba kanjani? Shapho kunjani? Grand. Hayi, ngimnandi. Hayi sibukele iCardoso Masterclass. Unabadlali abane experience kwiCAF obathatha babeke ebhenjini. Adlala ngama youngsters no Golden Boy Matthews. Hamba kanjani? Hayi, wenze njalo umfana uDoso. Kodwa ke lo Al Hilal akenzanga njalo. Kodwa ke sithi ukubheka igame first leg. First leg badlalisana. Khona umfana uOsman lapha. Yazi wal-collecta ngasohlangothini labo ibhola. Wadlula kuAlende, wadlula kuMkwena, wadlula kuKekana. Washaya ipass eyakuAbdel lakhala ngomzuzu ka14. Yabo. Luckily wabuya Thapelo Mrena deliver i-cross. Hayi cross nokusha kana cross wayihlalele lapha lenda kusalezi zakhala 21 minutes 1-1 iscore. Yabo. Second half kwabuya uMkwena 63 minutes. Goal. Donsa intambende yegoal yashwathi ekhoneni. Sathini score 2-1. Game 2 after 7 minutes ubuya futhi uAbdel lakhala nethi 2-2. Game yanamhlanje babuya ngaso lesa scheme angazi noma uOsman ebekhona yini. Angimbona cishe kungawuye yedwa. Ubuye nabo ngoba ubonile ukuthi bayakwazi ukucompete neSundowns. Lo washintsha ischeme faka uSibiya ulunga ngaphandle Shalulile ebhenjini Matthews ini Kekana out yabo dlalile umdawo ngamaminishana okuqala beno Alend na icross deliver cishe ishaya ilokhujana ipali first shot yeSundowns mangingaphosisi lapha bengithi khona ke into ehlanganayo yaphaphama idefense yalapha Al Hilal. Yaphaphama yase iattack belula beslow Alend from first half belithatha kalula Al Hilal ibhola bahambe bayingozo o roof Abdel o Gerimuju ubani lelo gama lele elinzima lelo banzima baya attack le again and ibonile ukuthi hayi no le defense le hayi singakwazi ukuthi siyingene luckily azange lingene ibhola up until kuze kuba ipenalty umfana uRasta ngicanga ukuthi uyena ofaule uOnyango kuze kube yilokho ukuthi uyoshaya ipenalty ngenzeka bafaule Roof kunjalo nje lamagama abonzima yangena igoal and bekufanele iconcede iMamelodi Sundowns ngendlela ebi-attackwa ngayo isisu besi down ahluleka ngisho ukuphasa shawa iphasi mhlambe igcine somehow bayisheshe bayi-intercept bekungasiya ama-constructive passes abenziwa iSundowns kwi-first half even nakwi-second half kwenzeke the same thing amaphasi apholele emoyeni noma angafiki kumuntu obephaselo yabo bengitshela ukuthi second half 45 minutes uzangena ulunga uzangena ngoba lokho uqale ukuba nenkinga mhlawumbe umdawu first half mangingaphosisi 30 minutes yabo uzangena umrena uzangena ulunga out uRezino substitute right angene uSalis angene uLokhujana ushalulile yabo ukube ila leso scheme esiqalile mhlambe bekungakhulunywa okunye cause uSibiya bingaphezulu kwakhe igame yes yabo bingaphezulu kwakhe igame even naye lo uMatthews uyenzile ishot A1 first half uMatthews lo mdlali lo ofuna ukudlalelwa uyamakelwa uyakwazi ukuphaselwa kuphela akekho effective yabo ukuthi mhlamba ngabuya zo collect iball njengoSalis
salezi mfethu bedropper azomaka ibhola ukwazi ukuthi kuphaseke attack phambili okusho ukuthi lo bekhona waste wathini ucoach esePaul wathi akubalekanga ukuthi umdlali ukora amagoli kubaleke into ayenzayo yipi ke le ayenzayo ke elidele lokhojana because last game angenile amagoli sekungena ushalulile owenze iimpact ngoba even namhlanje yabo watholile vele amashot angi2 angiphiki azange akwazi ukuthi aconvert abe amagoli but lele goal lokulishawo lokhojana usalesi nayo obeyi substitute liqhamuke libe yithrow from ushalulile walhead uliphasela usalesi kwayigoli lakhaleni ethini if bebeqala igame bekuzokwenzakalana beyingeke mhlambe ibe ngalendlela ibe pressurize ngalendlela epressurize ngayo ilokhoj Al Hilal pressurize iSundowns ucoach bevele mina ebengafuna ukuyiwina le game. Hayi mina ngimazi ucoach uMichael Gadoso uya experiment angimazi experimentani unabo abadlali bebedlala iCAF Champions League unabo abadlali ahambe nabo kwiClub World Cup uzodlala izingane uGadoso over the last 3 games usedlala ama players awu26 ngamagame amancane akanga ngamagame amancane futhi kahle kahle unama line up awu3 bengitshela mina ukuthi okay ama line up ukwenza ku Betway uma sefika kwiCAF Champions League uzovela feka ku8 team yabo indlela asethe ngayo yabona lo mjito lokho Al Hilal hayi usibuyisa njengoba and bese beyifundile iSundowns bese beyifundile yabo bekufanele asha la bekungashawa abadlali bekushawa uMfana Doso no Matthews. Enye into engicasulayo ngabadlali bala eSouth Africa Southern Africa ngisho njalo manje le CAF Champions League bafuna bethu Matthews ucreate ama chances awu18 ukora amagoli awu2 labana abancane ucreate ama chances awu2 the whole game those are 2 goals bashaya target laba like bashaya target abaleke bebamba ikhanda begijima ngishawa nje target abanendaba they can wait they can wait they can suffer but defend badlala but defend kodwa once bayithola leyo chance it's on target malingabanjwanga ukhipha igol buki long range ya Gary Mojulu bani lo mfana ukuthi bekuyi long range engale udlala ondamane noSibiya abakamnane chemistry bapho lokhunja okay kani akazi yena ubecabangani noma mhlambe bamperformele kamnandi lesi scheme sifakile simperformele kamnandi neCafe fanje kwi practice angena amagoli kwi practice bawina kwi practice sawina angazi kodwa kungenzeka ukuthi mhlambe ubukele ukuthi ischeme saKadoso singama light skin ukhetha abantu ngathi ukhetha abantu afana nabo nje kumele kube ikhaladi kumele kube umlungu sikazi kuba mlungu sandi kumele kube umuntu onenwele nje ethambile otherwise hayi because i-backline beyingekho combined laphana umfana weNdiya lo uLoCupid uyadlala uCupid uyadeserve ukudlala no lokhujana noNdamani Ndamani usemusha ngisengisho ukuthi ayikakabi bikho le symbiotic relationship ukuthi no siyibamba kanje idefense yethu versus ama winger ethu yabo ayikakabi that solid that solid like uKigen lo mfana uJohannes uphi ngoba performa kahle khaladi lelinye idefender lethu no Pasadine bengekho ngisho na kuma reserve hayi lo coach ngazathi kade leke phela ngoRibeiro ukuthi ihambisa umuntu uRibeiro uhambile manje and there was Sundowns before Ribeiro yena senzathi manje i-team ikade kuthenga abadlali abawu30 usahlanganisa ama combinations plumber nanokuthi i-alternative lapha kwi-Sundowns yesiso obani cause namhlanje alende nje beslow ayikho into ebeyidlala too slow kakhulu mfethu for noma labadlali abasamfuni Kadoso
mhlambe bekune ya mhlambe kungenzeka hayi bengidlalela elinye ibhola bengidlalela elinye ibhola lapha ebengiqala ukubabona esiswini sinjalo phela ingakho ngize ngakhumbula noLokhojana uzwane uphi akamthanda uThembazwane uThembazwane wathatha uKhadoso wamisa kwi-final omdlala phethu ngama-minutes less than 12 wa-create i-chance ukwenzeka i-on goal then emva lokho mase kuyodlala i-final uzombhentsha home nawe uThembazwane ngeke kwazi ukumelana nale midlalo le ye-CAF because inzima and uThemba semdala but it's the same person okuyisele lapha une-experience uyena same Thembazwane okuyise kwi-final kusho ukuthi kungenzeka ukuthi unocwasanyana cause uke wamfaka as a substitute second half cishe emidlalweni emibili ewu3 or 4 edlule engena ikwanyakaza lapha yana kwanyakaza acreate ama chance yabo wanyakaza lapha umshishi obefuneka azodrive lapha yana kuphume into ephathekayo ku-attackwe kungene Lokhojana igoli ibesikhona ispace sakhe besikhona I mean bethu uKhadoso doesn't believe kulama player lawa eswazi like ngathi akayazi Sundowns akayazi Sundowns ngathi udlala ngobungani nanokuthi if you don't look like Khadoso noma khona bayadlala nje because ba umgogodla weteam kodwa nje akekho umuntu ongamsubstitute yes yabo nje manje into esha uKhadoso yazini ilimit ukuthi ama foreigners aneslot esingaka other than that ngabe Sundowns idlala abantu baphesheya kuphela abebala elikhanyayo futhi yes ngabe idlala bheka ama signings akhe you can never tell me ukuthi usayino Khadoso never ngenzeka ukuthi kube umsizo technical staff or mhlawumbe ngiyayisola leyo ukuthi mhlawumbe uPito yabo uPito I think he's waiting until the end of the season influence kusho ukuthi ngenzeka une-influence ngoba yakona i-heads up yakhona ikatholakala kahle naye uSalingi yabo and laba bebenama point alinganayo before le game le bena 5-5 yabo bashaya ama goal futhi awu5 ukuthi umehluko iSundowns ya consider 3 laba ba consider 4 baphezulu ngegoal difference +2 laba kwaba +1 we have no business going to Champions League with Khadoso we have no business laba we have no business because next time iSundowns ihlangana ne-Al Hilal yini Al Hilal aqhubeke enze kanje yini Al Hilal izokhala futhi yini Al Hilal sabhelo eTunis sabhelo iPyramids we have kwangamele silose nale final last year so shayo iPyramids iSundowns yonke coach mangabe ecabanga ngandlela ecabanga sazohlangana neAl Ahly izosenzana Al Ahly ngoba sinje manje and ngenzeka ukuthi inayo ifuna ukuyiphiniselela ukuthi hayi laba basijwayele ukusishaya bayashayeka Al Ahly na 6 years ngayishaya iSundowns ngenzeka ukuthi baye wabuka ama games eSundowns just in case ibhekana nabo ukuthi bawonje futhi omunye umuntu useless ukhompele ya Sundowns kodwa nje angiyiboni into ayenza lapho uba i-motivational speaker nje shothi akanqunywanga amandla bam overpower yini umsebenzi wakhe ingakho ngisho ukuthi umsebenzi wakhe uyabazi oshawulile indaba engathi ukuthi bathi scheme wasePortugal hayi kufanele ke kube nje iSundowns seyabuya kuma international coaches ukuthi kwenzeke kanjani kulo angazi kodwa seyabuya cause mangakho ama season iSundowns coach bala bawinani irecord stat semidlalo uzongitshela ukuthi should naye lo mfana Motse club yamhlula iSundowns because ngeke uzongitshela ukuthi uDoshu Rulani waluze igame eyodwa kwi Betway he was 30 minutes away from being invincible
last game wadliwa ngo-1-0. Okay, it's fine. Wamxosha ukuthi waphuma kubani kwi-semi-final. Uzolanda umuntu ongenayo i-Champions League. Akakaze ayewina uKadosi Champions League. But uthi ufuna ukuwina i-Champions League. Unenkinga, you have personal issues with umuntu with a proven record. uPeter Mosimane unamalo khonje. Unama-Champions League with different teams. He's proven that. Why win? And the only Champions League is Sundowns enayo Peter Mosimane. Engakabi nale scheme esintwempu udlula lesi. Yeah. Yabo. Wahamba alalo ufika uwin Champions League kulandelana. Yabo. So lo muntu unayo Yabo. uzosendela lo Cardoso abantu kumanje Pirates izo slita nje. Abantu abaqala badliwa 2 games kulandelana. Qala league. You don't take advantage of that. You draw first. Yeah, Khuluma isingisi esikhulu. yazi into azoyenza ukuthi azigcine uLokhujana uKadoso angazidonsela amanzi ngomsele. Uzobuyisa ischeme lesa bekumele asifake namhlanje uma sedlala ileague enzele ukuthi awine ahlale ku number 1. Hayi uKadoso scam. Yabo. Yazi ngoba uKadoso uyawaphick ama games. Yeah. Asiyazi Sundowns nje. Sinasazi Sundowns ishaya. Uzohlangana namagesi. Hlangana noPeter College ehlaba ngo-4-1. Hey Kadoso afika ku-Chiefs. Chiefs a draw. Fika ku-Pirates a draw. Ngeke uzongitshela ukuthi usahlelwa ukushaya ileague i-Chiefs. Usahlelwa ukushaya iPirates bese uzongitshela ukuthi uzowina iChampions League. Akaze ayishaya kule season akaze ayishaya iChiefs. Akaze ayishaya iPirates. But lo muntu lo kuthi uzosithatha esibe CAF Champions League. Kusho ukuthi kahle strong points akhe amathimu lawa angaperform kahle. Amathimu amancane. Yabo, angaperform kahle. Amathimu amancane ukwawina. Yes. Lapho ke uzokuhlaba ngo-4-1 ekushaya ngobani. Hey ugudi bethu yabo kwicamera. Hey ugudi uKadoso mfethu. He's a typical coach okwazi ukukhuluma kahle namagama akhe. iPR yakhe intswempu. Hayi ake sithi mhlambe kufike ekuthenini sekudedelwa abanye ukuthi kuba wene ileague. Kodwa kuyikhefuka ngazi ke kudedelwa abanike ngoba phela fanele athi mina itarget yami enkulu njengoba ngifika kilo coach ile careful le. Angishaya abantu ngikhombisa ukuthi angidlali ngamane ngidliwe kwileague. Ileague sayithathwe kaningi vela angisho ukuthi ibalekile but icup engakazi ithathwe kaningi njengoba iSundowns beyithatha ileague iyona iChampions League okusho ukuthi kufanele yena abe strong points sakhe sibe la iteam engiyithembile ukuthi mase ngifika kwiCAF angidlalisi angitotobisi imgede ngiyashaya abe namaqhinga abe nelokhujana nestrategy umdlalo uyawufunda futhi ufunde iopponent ukuthi iopponent uma idlala kanje ngidinga bani lo fonele enze kanje ukuze ngilokhujana shaye igoli ngeke ngihlule ukubona lento sesiyibonile ukuthi lamagenge amathima aseAfrica ikakhulukazi wona uma ethola ama chance lawo ma chance aba amagoli njengoba ubushilo ukuthi ngama chance ayi2 bashaya itarget lapha ya bashaya ukuthi bazoshaya nale phezulu kwepali eceleni cha yabo train abadlali bakho ukuthi benze lento le uzokwazi ukuba competitive nalama team outside ifundi fanele ayibuke igame ukuthi how did I lose noma ngiwinile labantu ngizobashaya kanjani uma ngabe ngidlala nabanye maqhubeka iCAF ayifunde igame azokwazi ukuthi abe right nabadlali uyakwazi ukuthi ushintshe indlela mhlamba benza ngayo ukuthi hayi no ndoda buke esiswini ubudlala kanjani if ubufast uwaphasa amagoli amabhola afike kumuntu musukuba nama games amahle nani rather kuthiwa ulimele noma ukhathele hayi ukuthi uhlulwa ukuphasa from first half na kwi second half iba fast upass ngimane ngikukhiphela ukuthi no so ukhathele ngoba uyiregular not ukuthi ulekhile without a problem khulume nabadlali uba uthole futhi nayo umdlalo
ukuthi yini inkinga beyikuphi, why ungaconvertanga lama chance ngize ngabe ukuthi ushalulile kungenzeka ukuthi unyawo lodwa because leli bhola mina ngilibone lidinga lolunyawo lolaka right mhlawumbe bezolishaya liyongena lapha ya waphoqa ukuthi ashaye ngo left kanti lizo la ukhipha angakhona kwangaba bekuyichance emnandi le ukuba bekuwompetha laba baselikhujana base Europe hayi bekuzoba igoli leyana angimgxeki but laphana bese kuyimaster ukuthi ama chance anjeyana convert kube igoli kwazise isikhathi sambile bayalithwa enye into kunzima mfethu ukufaka ama last minute ufaka so usuyafakwa nje sekuthiwa suzowenza i-damage control kunzima lokho khona abantu abanika ama chances ukuthi wena uzoyiqala igame ubhede bese kukhona umuntu ozokunamekelisa and inzima leyo uthole more than 15 minutes even naku second half mhlawumbe uma uthi uthole 10 minutes yabo unlike ilokhujana umdlalo we-league last time ukwazile ukuperforma kamnandi ushalulile this time kusho ukuthi le team edlale na Sundowns ilokhujana igame yakhona i-level iphezulu kakhulu so umlingo ofana na last game bowungekho kakhulu ube ne-pressure enkulu and lo yamjida njengoba bengishilo akadlaleli ucoach udlalela i-team yazi ukuba kwakhe uyambona makuphume ibhola uyalanda umbekela la ukhipha uyabaqhweba ukuthi abeza abantu bezopressurize uma kusuka ibhola bethi badlala ukhipha ugcine selishaya ama long ball ngoba ushalula uyababiza ukuthi abantu abeze bazopressa la uma pressa kungenzeka ukuthi benze iphutha kube yigoli yabo ukukhombisa ukuthi upressure zange ayithole ithuba lokuthi relax adlale igame emnandi. Okay, so ngiyakuzwa ukuthi lo mjidala wakafocus kwi-CAF i-league noma yabo vele i-league Sundowns akuyona into ongazathi yabo okay ufele ugrade 9 wafela ugrade 10 wafela ugrade 11 wafela ugrade 12 ama-cup njalo le MTN 8 iNetbank ilokhunja ikhalingi i-league uyafeyila kwi-league uyanya. Do you think uzophasa ka-matric i-degree? Do you think i-degree uzoba nayo? Because ilokhunja i-CAF Champions League i-Sundowns sebeyayazi ukuthi idlala kanjani bayinika ibhola bayazi ukuthi okay ayingadlali la ayingadlali masithola i-chance sabaphamisha. uKadoso Fethu is not a bad coach ungizwe kahle akayena ucoach of-bad but he is not the best coach for Mamelodi Sundowns. Kuphuma umuntu oyingwenya lapha uRulani umuntu obekwazi ukwenza ama-players abe better yabo ayikho into improve uKadoso lapha. I-pressure is too much for him. He is not a Mamelodi Sundowns material. Yabo uKadoso ilabo coach kumele becoach ama-Stelis a-Stelis osekhukhuni ilabo coach abaku-C list is not an A category yabo like like uKadoso Fethu ayikho Fethu uyabo ukuthi kungaphezulu kwamandla lento le creativity akanayo kungaphezulu kwamandla even ama-signings akhe uyabona ukuthi creativity akanayo yena uma ngabe okay khona abadlali abaficile uma ngabe bengadlalanga ngendlela abajwayele ukudlala kahle ngayo yena akanawo umcabango ukuthi uzokwenza kanjani ukushintsha igame yabo ingakho ngithi mhlamba akabheka ukuthi yipi icup mhlamba angaperforma ngoba maningi amathuba ukuthi angatholi lutho futhi ayikho maningi and last week kuze kuba i-draw kudlala nayo le team wablame uFawaz Basadini uthi kuthenga ngeFawaz Basadini ba equalizer labantu Fawaz Basadini afaka nge-starting lineup afaka ngebenchini ungayisho kanjani lento to put your player under the bus? Yeah, umphuthe uMatthews umfaka nini under the bus because uMatthews akaperform. uMatthews ayikho into eperformayo. Yamthanda. Akakwazi ukuzibona ukuthi ngi-offside. Yeah. Uma ngabe uBasadini abheda ngaleyo ndlela bekumeleke lesithandwa sakhe si-correct mistake sithi mina ngifuna ukuyokora ngoba uBasadini wenze iphutha.
yabo okusho ukuthi omunye umdlali akafanele enze iphutha egroundini. Only Matthews ovumelekile ukuthi abhede bese kuyamukeleka kuthiwa hayi umdlali abheka kangalanga ukuthi fanele akore abe njani i-contribution uzoba ne-zero contribution kwamanye ama-games abhede kodwa angeke kube khona ukufakwa phansi kwebhasi abhlenge ukuthi yazi lo ngiyamthanda ukumnika i-scheme kodwa manje angaproduce lama result engiwafunayo. Bekungazathi i-Sundowns iyashoda uma ngabe sekufika ku-30 minutes second half even naku first half from 45 to 06 lesikhathi bese kungazathi iyashoda because lo muntu akakwazi ngisho ukuthi othi ngilekelele i-team yastrugglisha. No, everybody uyayenza lento ukubuya zomaka salezi mfethu kuze kwalokhunje uLeon wathi uLeon uthi asambe so pressure Matthews asambe so press ukeep oyithulele Matthews wathi kwendlela wabreaka wasikazo kwawazi futhi uzoyabaselela umqobo uthoza asambe so press ukeep hayi lutho bese abanye mabenza amaphutha ke kuzokwenziwa wathi if upressile ukhipha wathi walishawa liphasela yena kwayigoli because amanye amagoli ayenzeka kanjalo kube i-mistake kakeeper noma kube i-mistake yama defender niyakwazi ukuthi ni-intercepte leli bhola kube yigoli yabona nje mfethu ayinayo ulokhunje umfana lo ulokhunje umntana Motsipe le ichairperson yamanje hayi hlula mfethu hayi uzaqeqesheka bazofunda ngendlela isibhaxu siyamfundisa umuntu agcine seqondile the leyo kolunye senkulu lapana hayi Sundowns bethi kwelinye izinga uyabo Rulani fanele ukuthi ayibeka kwelinye izinga yabo manje ngiyabona yabo uRulani ngoba benza nje Sundowns nje ngeke izishaye MC ngeke we might not make it out of the group stages, unfortunate. Then after that kuzoba ne press conference siyaxoxa umuntu senzile damage indaba kaKhatoso kwethu indaba kaKhatoso nje uDodi nje mfethu Dodi nje indaba kaKhatoso hayi sicela futhi hayi kobonakala first thing nje new coach ozocoach iSundowns first thing oyenzayo thatha uMatthews uhambe umlone out nje kwi-Orbit College noma ngamdala ayoyiprove nje lapha I'm sure bamthanda imali eningi uzothenga ngapha uMatthews bazothenga uMatthews eish yazi kona kungenzeka athole kwafika kwenye team afika performe kamnandi uKhatoso nje kungenzeka uKhatoso umdlali hayi bafethu siyayivala manje sibuda khona ufuna ukusho ukugcina hayi no ngishoyo nje ukuthi hayi umuntu nomuntu uzofunda ngenduku iyamkhulisa umuntu ahlahlabe la induku ukuze abe right hayi bafethu starting 11 siyayivala manje seku late until the next time kusasa kudlala iMorocco yadlala kusasa yabuya kwi-league ngithi uyakhumbula iMorocco ukuthi inabadlali abasebenzayo 9 to 5 so during the week abadlali so badlala ngama weekends base be off into kanjalo so kusasa sobuya so analyze game eMorocco danke siyabonga hayi sonibona ngokuzayo yeah